wow. Ngifuna sikhulumele indaba yokuthi wena ulale nomuntu wakhe akhona. Indelelo engaka kwabo. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizi Nasmik, the MC with the Hennessy Scheme Sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Wena uzingena mfundisi. Bengimcobisa amafutha. Ukuthi ayenze namafutha. Uthande lo. Asuthisi. Umlethe ngeqandeli lodwa. Ujolo bani? Nge-culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zizoshuba zotetema. Zizoba ku loudspeaker. You don't wanna miss out on this one. Dark as the place to be. What it is, everybody? What's good? It's the real Nizi Nasmik, the MC with the Hennessy Scheme Sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Now, if you don't know, now you know. We are in the streets of Soweto. Las khala khona, las shuba khona, las tetema khona, ziba khona ku loudspeaker, and it does not end here. Of course, I'm not alone. I am with the one, the only, Dlamini, and not forgetting the Black Sinner. You know what it is, of course, before it was what it was. Now, sizowazi ke ukuthi namhlanje umakhelwane udlela umngani kagelo rugela abangani nomakhelwane kuri. You don't want to miss out on this one. You can catch us on all social media platforms. Facebook, X, Instagram, and of course your YouTube, because it is what it is. Before it was what it was. Danka is the place to be. Baby girl, Msondeli. Hello, you're so cute. Because you're chewing on something. Finish chewing. Amagunya sekasi nizobasdudla. Bazobasdudla. Ufuna ukungitshela indaba marudla amagunya chum. Sorry. Ngicabanga ukuthi le futhi lizokhipha stress. Une stress? Okay, Chumi, what's your name? My name is Nomsa. Nomsa. Yeah. Okay, Nomsa, usibizile namhlanje uthi kwenzakalani? Like understand ukuthi umakhelwane wenzani nomuntu wami or there's something I understand lapha ya. Okay. You understand there's something fishy. So ngifuna ukuthi ningisize ukuthi kahle kahle ngithola ukuthi kwenzakalani. Yini oyibonile yini oyisuspectayo? Like either way batlose ngakhona, you understand? Like seba nokusendelana ama movie, seba nokubloma boyithu mina ngingekho, ipresence yami ngekho. Basendelana ama movie ukuthi bayenzeni? Bawubukele boyithu or just nje ukusendelana ama movie? Umngane wami unokuza ne-USB kumuntu wami, you understand kanjani mina ngingekho. Wayenza kanjalo. So wena nomakhelwane ningabangani or is just a neighbor nje? Singabangani. Okay. Yes. And then wena wathatha umuntu wakho introduce kumakhelwane? No, eventually umakhelwane uyamazi umuntu wami. We understand? Yes. Okay. So manje wena nemuntu wakho nijole isikhathi singanani? Roughly this year so yenza 4 years. This year nenza 4 years. Inini anniversary chomu usimeme? 14 September. 14 September. Mara manje i-14 ka-September anyeke zifike mos if umuntu wakho uyakujolela. Yeah, into engifuna ukuyazi ukuthi mina naye kahle kahle simiva. Manje uba noronge phakathi kwamakhelwane nomuntu wakho. Umuntu wakho ohalela umakhelwane or umakhelwane ohalela umuntu wakho? Angazi into engifuna ukuyazi nami leyo. And then ngifuna ubabuze yazi masibathola. Urinama ngisana msoco ngidinga ipheni, angisunderstand phela manje. Ne ipheni kushuthi iyashoda sweetie iphuna sini ipheni ne? Hayi ngibona kanjalo nami angazi ngisa-understand. Okay, and then wena how long have you been umakhelwane kamakhelwane? Like isikhule sonke. Okay. Yes. All right. And then ke manje umuntu wakho bayamazi kini? Yabo yamanzi. Now uyabazi kuphi? Yes. I like the way that you smile because now mawukhuluma ngomuntu wakho ukhuluma so passionately, but then mawukhuluma ngomakhelwane vele ukwade nje unyanya. Uyanginyanyisa. Ne? Yeah. Okay, Sandra, ngizwile isikhalo sakho. You look hot, by the way. Sizzling. Manje umuntu wakho ke masingathola ukuthi kamampela uyakujolela so yenza njani? Yo, angazi swami. Angazi. Awazi ne? Angazi wenza kanjani. Uyangistressa yazi. Uyangistressa. Yo, angazi. Angazi. And then umakhelwane ke nisazoqhubeka nibe yabo umakhelwane? No. If ever yenza le nto ngeke nje. Mara umuntu wakho uzomxolela. Makangathi baby askisi. Angazi ngizobona khona. And then makangakhetha umakhelwane ashiya wena. We understand ke into enjalo. Into engizoyithini mina leyo. Fake impama chu. Ngiyadlala. Bafethu asambeni, asingenene ebhasini sibayini. Danko. Bafethu it's
that time ke manje sekuyileso sikhathi then siyahamba siyobona baby boy wakho Eish. uzizwa kanjani I'm a little bit nervous. ne okay yeah no she's nervous. I understand why she's nervous because amatsetse awuyenzile umsebenzi wawo and then they went to go follow the guy and they know where the guy is and sifuna ukubona kamampela ukuthi is the guy with Makhelwani or not. Anyways, Shy Motor Boy. Akube njalo. I understand you're nervous, but wehlisa umoya. You know, abafana vele, you can never trust. Eish. And you'll never predict. You'll never predict what they'll do, ne? Eish. But when do you think umuntu wakho uyakuthanda vele? Yeah, 4 years. 4 years, ne? Umdlalo. Yeah. And anina mntwana. Sinamntwana. Okay. Sisters and manje. Asambeni bafethu. Thank you, Babi Dlamini. Thank you. Asambeni. Ilanga liyashisa. Sanban. Kunuka neimpepho. Wow, like wow, guys, like really? Oh yeah, like Makhelwani, why are you doing that to me? Why wenza kanjalo? Hello, ngicela ukuthi uhlale phansi ungiphone. Hello Tali. Unjani? Ngiyaphila ithingize ngapha umuntu wakho lo. Amakamera. Lana kwenzakala yini? Kancane. Hello futhi, hello baba. Manje, ngifuna ukwazi manje. Yini lenzakala la? Uyu Makhelwani lo. Yes, uyu Makhelwani wami lo, ngikho ngibhizi ngithi uMakhelwani. Bhuti wami unjani? Ngisho ngiyaphila sisi. Ngiyaphila wenzani noMakhelwani? Senzi lo. Yini le mina enginganayo? Wenzani ngoba sinitholeni cozy? Makhelwani. Wow. Ukwatiswa yini ke wena sithando sami? Yazi kunani ubhuti like bebajola yes. Ungazolokele ungingiza la. Uyemela kutshela ukuthi uyangithanda yabo usekahlukanile nomuntu wakhe. So bengakafuni ukumtshela Makhelwani ukuthi ngizophatha kabi. Okay. So eseyenzakale kanje sengizozwa ngamababy ukuthi like khambani. My baby, wow, my baby. My baby, wow. Manje ufuna ukusele manje. So wena baby indaba zakho Ufuna ukuthi ungitshele no. nisho unqane impepho benithi izoyenzani? Angazi. Iqinisa uthando lwenu. Nami sithole timing wrong now. It's the right timing. Yes. Ungazongile. So wena utshela uMakhelwani ukuthi Mara udampile why wenza kanjalo? Ya, ngitshela kanjalo. and then udampile kamampela. Wow. Cha, singakahluka. Bengingakahlukani. Shuthi wena ujwayele thina kabi. Wena futhi ujwayele thina kabi. Ningalweni la kwami. Ningalweni kwami. Ngalinge nje Siyo bayelwelaphi bayelwela ngaphandle. Cela bayolwela ngaphandle. Kodwa bheka ngaphandle. ngaphandle. No, like yazini ngicela ukuthi usele naye. Yeah, I'm right. Awungayenzi lento le. Ungayenzi. Manje wena udlelwa asambe ngifuna nawe ucacisa indaba zakho. I'm fine. So wena nawe wabona kahle ukuthi next door next door. Like uyazi uMakhelwani ukuthi like umuntu ufana like ayikina lapha. Into zakho lapha kwami. Ima. No. Azolanda into zakhe. Baby girl. Ungaphinde namakhamera kwami nayo indoda yakho sisi. Nayo indoda yakho. Phuma nawe phuma wena manje. Mara nawe kushuthi bodla kamnandi mos. Yena umnandi shembhuta ngifuqa mamanga. Yeah. Wow. Angifuqa mamanga. Seyiqala nje. Manje ufunani kuye? Yini le mina engenayo yena nayo? Ungamlaleli. Yini le anayo mina engenayo? Wow. Ulala nami nawe. Wow. Sike salala khona inkinga ukuthi beka ku. Chomi isigaqa. Buye uphinde futhi. Sike salala khona ukuthi beka ku linkamera. Sis Chomi. Why? Why? Qiniso yena umnandi bhuti. No, okay, ngiyakuzwa uthi umnandi bhuti. Mara why uthi Sano Sam
nami ngiyamthanda. Mina ngisamthandi. Wow, wow. Ngifuna sikhulumele indaba yokuthi wena ulale nomuntu wakhe akhona. Indelelo engaka. Kwabo. Why? Why would you do that? Angifuqa mama ngidala sayaqala nobhuti. Angazi Dala na iqala. Uzela. So, Buti. Inhloni zithini ku? Awu imistake. Besiphuzile. Beniphuzile. And then ungitshela ukuthi maniphuzile umuntu wakho watipa ngaleyo ndlela ukuthi aza engezwa nokuthi niyahemelana wena nomakhelwane. Bekalokhile. Wena wathatha advantage. Cha ngithathanga advantage. Wenzeni? Ashinambe indoda bengidinga Udinga ama ini? Ishere yakho ikhona. ilele and leso sikhathi. Ilele udla umakhelwane. Yes. Why are you like this? Why are you takazing? No, I'm not. It's just that you angazi ungithole Sela namane. angikwazi kanjani. Angeke kwazi ini mara bolibe ludla sinithole ni comfortable. Phuma kimi ayikho into engizokhuluma. Nomsa. mina angine stress ngakhuluma but sengizobona ngayo bhuti. Uzobona ngayo. Ngizobona ngayo bhuti. Mina cha ngifuqa mama ayeke ngilwe nje umfana lo ngiyamthanda nami. Chomi. Uyamthanda uthanda indoda yomuntu? Angazi nje ichaza kanjani. Le ndaba asikisi chomi. Sondela la sithando sami. Iyaphela vele relationship yenu? Yeah, mina sing right. I'm fine. Okay, kunama relationship ayi3 yakho neyakhe. Eyakho neyakhe, neyakhe. Right ngani? Hello baba, right ngawe ne? Hello mama. Right. Mina ngicela mina ngikho right ngicokubuza Mara Chomi inhloni zithini kuwe Mara Chomi? Utsharo wena. ngicokubuza kancane. Angina mistake nje. Mina ngibekaphi ke la? Mina. Umile umbuzo. Yo, nangu umuntu wami ngithandana no choice. Ini? Right mina, right. Mina right ngawe. Mina I'm fine. Ekesreg, ekesnca. Okay, cela shift kuma camera solungisa kahle. Nizoyilungisa kanjani? Ngitshela ukuthi nizoyilungisa kanjani because wena if ukwazi ukudelela umuntu wakho akhona udle omunye umuntu akhona umuntu wakho kushuthi you also don't have respect for yourself. Ayikho njalo nginayo respect for mina nginayo respect. So wena ulawulwe itotolozi nemizwa. Ileso sikhathi ama feelings biwa Mara umuntu wakho akhona. ingisa ini certification. Why bongaphumi? Udinga ini? Toilet ke bengizo understand. Uthi bowudinga ini? La asidlule lapha. No ways. Umakhelwane uyabona ke? So manje sithini le ndaba? Hayi mina ngiyabonga for usizo lweni mara right ngabo bethu. Ngicela ukuthi nihambe nabo. Nibasathe nabo nambe nabo. Mana ngeke sihambe nabo size nawe. And now uhlale next door. And manje umuntu wakho ngeke simthathe because umuntu wakho uthi uyasala. Mara usala nawe. And then ningazuke ukuthi umuntu wakho umbekaphi umakhelwane. Ngoba umakhelwane nayo. Makhelwane. Uyabuza ukuthi umbekaphi. Hayi. Mina angina stress. Umnandi nje. Yibo vela bathanda. Umnandi nje akana stress. We understand. Chomi, what do you have to say for yourself? I just wanna say ngiyaxolisa makhelwane mara angeke sixabanise umfana. Mara bawudla itotolozi yomfana yena lo mfana lo othanyeke anixabanisa udla itotolozi yakhe. Bengayitshela ukuthi izofakele lo but bengicabanga ukuthi umkhozi uya understand ukuthi like was kind of getting uye. Ugelo njani? Explain to me. Like explain to me. Oh, izuyazi man. Ngiyabathanda abafana. Ubani Tshajara? Umakhelwane for. Uhlala sove? Yeah, sure. So kushuthi umakhelwane udla unani? Unomtshikizano runana nga. Yini umtshikizana? Anga ilento le yenza kani. Ngwaya. Ngwaya. Unomtshikizana? Unomtshikizana nangu umuntu ongaphendula. Unomtshikizana makhelwane? Yo. Umtshikizane. Ubuza mina, ubuza yena. Unomtshikizana? Angiyazi Into idlayo mina. Is like Yeah, kulala nami kunjani? Oh. Yo, angeke ngikwazi ukuyiphendula le question too personal. Ucela umtshele ngoba manje singinama camera. Angeke ngikwazi too personal le question because nayo izomhlala kabuhlungu. Okay. Isho ngathi uyafa namhlanje. Obvious bengengiyeke umuzi kube ngineliseka emzini onguwe yabo so. Shuso uneliseki kahle. Yeah, mara ngiyakuthanda yabo ngenhlizami yona.
Yisiphi So ufuna ayenzeni? Ayenze reverse cowboy, ayenzeni butterfly, ayenzeni? Wangamtsheli ukuthi kumele ayenzeni? Uziningi itemela azilungise fela. Eziphi? Is it communication? Is it trust? Is it respect? What does it tell her? Yo. Or uthayini umtshakazana or umtshakazana? Mtshikizane. Yeah, umtshikizane endlini feli basic things zasendlini yabo. Like what? Banda mina. Like angikhulise yabo ezindoda. I'm sure. Ayazi maybe sengimuncu. Yeah, mara ngiyakuthanda Okay, ngicela. but Uyavuma uthi yangimuncu vele. Angisho ukuthi umuntu ngiyakuthanda. Ngicela ngasixabanisi le. manje ke what do you have to say besides ukuthi uthi uyaxolisa? Oh ngeke phinde kwenzeke feli bekuqala ende bekugcina ngaye. So mina na indaba yakhe ngeke saqhubeke. Uthe how long was it ongoing between wena no Putilo? Ayisina 1 year 6 months. Wow, the way you shoot something ngakhona emakhelwane. And ngicela kumtshela ukuthi ngiyasola ngathi ngimithi. What? Pinda? Ngicela kumtshela ukuthi ngiyasola ukuthi ngathi Oh, ngimithi. that's anihleli cause so because wena ngicela kumtshela ukuthi umithi. So wathi uzozama uku-explain la abantu bakubo because mina angazi. Iza ngapha iyangidisturb lento le. Okay. Yo. Like mina like So you are not shooting blanks. Umithi. ngiyabonga. Wena uthola kanjani ukuthi umithi? Ngile clinic bangitshela ukuthi ngina 3 weeks pregnant. Oh, okay, that's why uvale ngomcamelo. Yes. Okay. Bowazi? Angisafuni ukwazi sengiright. Awusafuni ukwazi ne? Yeah. Like sengihardful. Manje uyamshiya vele. Yeah, ngiyamshiya. Upcoming father. Upcoming father. You can't do that. Kanjani? She did it. Umuntu wami yabo. So Mara lesikhathi wena udla umajikizana bongacabanga ukuthi umuntu wakho. obvious ukhona in the picture but Ubani? yena umuntu. So ufuna yenze nabe step mara. Cha ngeke. Ufuna ngibe yini mina ke? Usho ukuthi umntanakhe? Kule pregnancy. Ngiyashowa. Angithi phela wena uthe wena uso yatandalaza wena. Udla back front emuva phambili kanjani? Useduze ubhuti and manje uyayenza lento. So distance bengasayithathi kangako. Hayi bhuti uyayenza riding. Sithando sami ufuna siyenze sivale kanjani sivale kanjani? Like mina ngiyabonga for usizo lwenu putting right ngawe, steering right ngani. Ngiright ngawe. Phelile. Yeah. Eyakho neyakhe, eyakho neyakhe. Eyabo boyithu kushuthi iyahlala. Siqede amakhamereni lento le mina na. Mosa sihlangana ngamakhamera mina na. Ngibona ukuthi kungcono siqede amakhamereni. Nama ngifuna siqede amakhamera ngoba hlangana ngamakhamera. Ayikho ngizokhuluma nani bafisa ngiright ngimtshotsho. Ngiyabonga. Okay lo mjojo sisinshiyeni ke Mara and Farah was Mara and Farah. Ethi sithando sami sizophuma mina nawe ne? Yeah. And then how do you feel? Like I'm very disappointed. I'm Yeah. very hurt ngale ndlela yokuthi Yeah. yazini. Angeke ngisakhona nokuxola. Yeah. Umakhelwane wami phela njalo ngihlale ngimbona through the fence. Yeah. You understand? Mm. Like angazi. So kusho ukuthi bekakoba mawulibele wena uwenza i-cowboy wenza in uyakoba ukuthi uzenza kanjani? You understand kanjani? Yo. Askies. Ngikubeka endlini. Yeah, ngibeke endlini. Bafethu, we're going to be closing the show now. Umajikizana nomachekecheke nani kuri nje it's a mess. It's a hectic situation. Okay, apparently une I don't know what this is but bathi une. So and she's pregnant. Like Sizothini. Anyways, I'm the real Nizzy Nasmik, DMC with the Hennessy Skimsa Heist. This was Cheetahs Busted on CMTV SA. Danko is the place to be. Yes, up. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Skimsa Heist. Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Wena uzingena fundisa Bengimcobisa amafutha. ukuthi ayenze namafutha. Ngithande lo. Asuthisi. In. Umlethe ngeqanda elilodwa Ujolo bani? ngiye culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zoshuba sotetema. Sizoba ku loudspeaker. You don't wanna miss out on this one. Danko's the place to be.